bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kaMashobane wena owadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombe nesizulu. The number 1 4 became Puno. Njalo ngomgqibelo kusukela ngo9 kuya ku12. Sigiya ngengoma. #sigiya ngengoma emsakazweni uKhozi FM uhlelo sigiya ngengoma kanti ku Twitter ke @uKhozi_FM ngakwazi ukungena bese ukhuluma nathi ohlelweni sigiya ngengoma kakhulukazi ukuzobeka owakho umbono kulombono obekwa isivakashi sethu namhlanje esinaso isivakashi sethu Ngelo Vee esimazi kakhulu ke lapha ke esacula uMaskandi kodwa manje kusecula lapha ke iAfro ngaphosisa ingoma zakhe ezinye idumile laphana ilethi wangibeka la ingoma ke adume ngayo kanti ngiyazi ukuthi sake sambiza ngelinye ilanga uNgelo Vee bangaphosiswa kwaku 2017 simbizele la e-studio sizokhuluma ngoMaskandi nenqephu namhlanje ke ukhona sizokhuluma indaba efanayo Vee asikubelele somkele ngiyabingelela kuma mfowethu Macingwane ngiyabingelela nakubalaleli boKhozi FM mfethu ngiyabonga kakhulu uzoba nathi la emsakazweni uKhozi FM sokhuluma indaba ethinta ke i-fashion ngoba siyazi namhlanje usuku olukhulu abantu ngale kwamahashi kodwa abantu abaningi babheke ukuthi umuntu uzogqokana ugqokisa obani nanokuthi enhlobona yengubo akozegqoka noma bazohamba bengene entolo bayithengele kwabo. Yeah. Makwilesi isikhathi sonyaka noma kuyile weekend ka July sisuke sibuka indaba ethinta inqephu ifashion bese sibuka nendaba yamahashi so nathi ke la kuMaskandi njengamabhinqa sinayo lento ye fashion ikakhulukazi mawubuka ukuthi amaqhawe kaMaskandi agqoka kanjani ubuka abalandeli bakaMaskandi ubuka imbala esetshenziswayo konke lokho mawuhlanganisa sums up to into esibizwa ukuthi iyinqephu ifashion. Yeah. Kanti ngiyazi bazokhuluma namhlanje sokhuluma bese sicela ukuthi usinikeze top 5 yoMaskandi ocabanga ukuthi ibona abahamba phambili ngendaba ethinta inqephu. Ngiyazi akona umsebenzi onzima ngoba oMaskandi bagqoka kahle baswenka ngendlela esimanga kodwa umuntu afuna aqale eze kuwe Vee umuntu wena ukubiza kanjani i-fashionista noma yini umudlu wenqephu mangana ukhona nomehluko phakathi kwalokho noma uhlkotini mfethu abaye bethi ngifashionista simply because ngiba nezinto zami ngedwa engigqokayo so isikhathi esiningi into engisoyiqolisa ungeze ukuyithola ndawo isuke exclusive kuyami ngedwa so baye bengibize fashionista ke abanye ngaleso sizathu leso. Sikhuluma indaba ethinta ke Durban July namhlanje iyona ehamba phambili iyona ekhulunywayo sifuna ukubheka ukuthi uMaskandi namabhinqa yini abangayenza ukuze nabe beyingxenye eDurban July bekhombise amandla nedominance nje yabo basiyabazi ukuthi uhlobo lomculo leli engathi dume ngendlela eyisimanga futhi engathi ngempela imculo eminingi ikhala ngaphansi noma eqhathaniswa noMaskandi. uMaskandi very powerful kakhulu yabo powerful one of the very powerful genres kodwa sibona mangabe kuyiDurban July singaveli kakhulu kanti zikhona izinto esingazenza uma ubheka ukuthi lapha kuyiDurban July kusuke kungasekhona nje kuphela inqephu namahashi but kuba nama-marquees amatende ahlukene enza izinto ezihlukene lapha ya uthola ukuthi kune-marquee nje yo DJ abathile kune-marquee yecompany ethile so nathi as uMaskandi uma singake sithole indlela yokuba ne-marquee yethu sibe netende lamabhinqa lomcimbi kaMaskandi ku-Durban July akazi-ke ketende itende lomcimbi but uma singaba nento yethu okuthiwa imarquee kaMaskandi ngicabanga ukuthi ingaba imarquee engaba dominant engahlula wonke engabe powerful ihlula wonke amalokhuzana ama-marquees lapha siyazi amabhinqa mawabizile mfowethu ayaphuma ngempela futhi kwakudala la kwakuthiwa khona amabhinqa anamali aya afforda afforda dayisa nje imbuzi babe akazi ke imbuzi dayisa nje imbuzi mfethu impela emumethe amabhinqa aya afforda but uma singaba nemarquee ezodala ukuthi nathi sibonakale sivele sikhombisa amandla ethu sikhombisa ubuqhawe bethu ebese siqhakambisa
nenqephu yethu be it kuthiwa senza lokho kuthiwa sigqola kuthiwa ivintage sisebenzise wona ubrand ugodo lo dominateile kAMaskandi you understand nama class band sibe nayo theme noma isuka ikhona vele theme ku Durban July nathi siphinde sibe ne sub theme yethu mhlambe kuyimarquee yethu yamabhinqa lokho kungasithatha nje kusibeke balazweni not only eSouth Africa ngoba iDurban July isuka ibukwa ngisho phesheya inabahambeli baphesheya kumanje namhlanje Ngelo Vee sibeka under spotlight abantu abawu5 othi le 5 le yazi mfethu akukho lula ukukhetha insizwa noma intokazi ezu5 kAMaskandi ngenxa yokuthi bonke abantu bakhona mfethu abaculayo bayawusula ukontini uyabona bayawusula ukontini bese kuhlukana ke ngokuthi khona abawusulayo kube umuntu kube istyle sakhe omunye awusula uthola ukuthi sisebenzisa ugodo kanti ugodo siyazi into yethu sonke singamabhinqa yes uyabona kodwa nje mfethu yeyibaningi kakhulu uma ubuka osicebi inkosi yamagqoka ubuka omfezi eyibaningi kakhulu mfethu baningi ngoba ngisho kodwa sifuna aba5 baba ngisho brazo endalo somnandi uyaqondisa umile lento yoqondisa qondisa ingoma qondisa so yikho ngithi akulula kodwa ke nami ngizokhetha abami ababonwa yimi kungekhona futhi abanye engeze ukubakhetha ingoba ngingababoni but ingoba ungibeke esihlalo lesithathe nje 5 mhlawumbe ngithe 10 ubuze bafaka bangcono kakhulu so ngithe 5 and then ngiyafisa ukuthi usibeke esithombeni and ngifisa ukumtshela umlaleli ekhaya ku Twitter @uKhozi_FM empeleni @uKhozi_FM #lapha ke sigiya ngengoma wangena ke nawe usitshele yakhe ilist well uyavumelana noNgelo Vee noma uvumelana naye kule list yabantu athi ku Durban July namhlanje nabo bayawazi ukontini bayawudla they are cotton eaters owami number 5 okay ake sis number 5 ungika Ngike kAMahlalele ngika kAMahlalele hayi uyawuqondisa ukontini umfo kaNdlovu sihambile isport sokuqala number 5 ngika taken okay number 4 ngicabanga ukuthi insizwa mina ngokwami ukubona ene wardrobe ebizayo la kAMaskandi mhlawumbe futhi une wardrobe expensive ukuzidlula sonke kAMaskandi ngokubona kwami uKhuzana indlamlenze yeah indlamlenze insizwe indlamlenze entombini idla fashion nokuJuly uno wardrobe obizayo yamfowethu be it umbuka ku social media noma umbuka uhlangene naye ama brand awagqokayo ngeke ngikwazi ukwabiza la ngoba awakhokhile all right Ndlamlenze number 4 okay aseke number 3 number 3 uzomangaza abantu abaningi simply because mhlawumbe bebelindele ukuthi uzoba number 1 but ngizochaza ukuthi ngokwami why ngimbeke number 3 okay iCokamelisha umshovu wenkani kwaba nenkani umshovu wefashion insizwa le efike nje masingakhuluma iqiniso yakushintsha ukugqoka kAMaskandi yayishintsha lento yefashion na kAMaskandi yaba nesandla ekutheni amabhinqa agqoke ngendlela ethile yabona so uma ngabe sikhuluma ngamabhinqa sikhuluma ngogodo sikhuluma ngokuba clean sikhuluma ngomthandeni sikhuluma yabona agqoke afaneleke kuse ngathi akahambe emhlabathini yena cha uyaqonda liyaqonda ngicokama uyaqonda mfowethu ngeke simdlela umona uyaqonda kodwa into engenze ngambeka ku number 3 mina ukuthi lento leke yogodo ivele iyinto ekhona emphakathini noma yena ngisheligqokile olwakho uyalibona ukuthi alihlala ngendlela ehlukile uyabona so isikhathi esiningi umuntu osebenzisa ugodo mayiphakathi kwabantu kodwa uyambona futhi mayesegqokile esephumile ogodweni ukuthi lalela lo muntu lo yayidlile uKhuzana uyayidla indwangu mfowethu sele manje abantu abawu2 number 2 no number 1 yep angas ayisho angas wena uyazi ngitshele baba ngitshele kana ukuthi number 2 unto encane ngani chaza ubongatha kahle bayangisabawela abanye bathe kahle bayangisabawela uthanda ukuba nestyle sakhe yedwa naye
noma sicishe singafani nestyle esetshenziswa kAMaskandi kakhulukazi ngoba akayena umuntu ojwayele ukusebenzisa ugodo kodwa unane brand ethile ehlezi yenza sure ukuthi muhle emgqokisayo une brand ethile enza sure ukuthi iyamgqokisa and I'm pretty sure uyas understand yena istyle sakhe ngoba izinto ayisebenzisayo zaleyo brand zikhona emphakathini kodwa ezisetshenziswa uye uthola ngibona zingandile kakhulu emphakathini kanti futhi ziyamhlala mfowethu ayiziyamhlala uma yokwenza ama performances zakhe nje uhleze clean emuhle mfowethu egqoke kahle hey sikhuluma inqephu sikhuluma ifashion noNgelo Vee sibheka uMaskandi kusuku lenqephu kuyisuku kaDurban July gijima mahashi ngala abantu bagijima ke ngenqephu njengamanje sibheke hey ngibalo yeah uzothuka ngoba ngasuqede wonke abantu wenzenjani number 1 uzoke ngizwe uduma kahle hey duma kahle kahle mfana uduma kahle usenesikhashane khona endimeni kodwa uma umbuka when it comes to fashion uduma kahle unayo fashion sense ukudlula abanye ngokwami ngezathu sokuthi isikhathi esiningi uduma kahle usebenzisa lento okuthiwa ivintage unokugqoka lokho ngathi kwakudala bese ekwenza kube nesimanje kumodernize ngesilungu uyabona and leyanto leyana iyamfanele ebese phinde ekwazi ukuthi uduma kahle ukugqoka lesi style sabafana bamanje abalingana naye nathi uyayibona lonto so uyakwazi ukujaglisha ama styles ahlukene aphinde futhi uduma kahle akwazi ukusebenzisa ugodo njengeinsizwa zonke futhi nosogodo elifika lichathe ngokhalo khona ngomzimba kodwa hayi mfowethu uyaqondanisa yabona so uyakwazi ukusebenzisa ugodo uyakwazi ukugqoka futhi asebenzise lento esithi vintage uyakwazi futhi ukugqoka i-modern way le abanye bathi sibhujwa noma yini lokho ungakubizana noma ngani so uyakwazi ukusebenzisa ama styles amaningi ahlukene eyedwa ebese futhi okunye okungangenza ukuthi noma kungenzeka mbeka number 1 recently nje kulesi sikhathi esidlule nje kulezi inyanganyana ezidlule uqale ibrand yakhe yokugqoka not i-uniform yabalandeli bakhe ukuthi bebhala igama ukuthi iduma kahle ezimpahleni zabo zokugqoka but uqala ibrand yakhe engicabanga futhi ukuthi it's a registered brand ebizwa ngeSMD and iyahamba baba iyahamba ngisho kubantu iyahamba bayithenga so that alone tells you ukuthi lo muntu ukhona vele kulento ye-fashion because i-brand yakhe akhona ukuthi ziyikipa nje kuphela izinto eziningi uyaqoka uze waqhamuka futhi nebusiness esekhona ugqoka fanele yaphana ilelo uthi fashion sense alright yakubula last time siyenza now wayifaka noma sazayifaka never bale phela ngawo number 1 ngilandela wayichala rest in peace we are very sure ukuthi ukube lisakhona mhlawumbe ngabe sabhinisela kancane ungabe likhona la hey futhi mhlawumbe ngabe lihleli phezulu waxaxa isimini ayishaya indwangu lo yafuthi bafuna ukubona uNgelo Vee ukhuluma ngesense hamba umboka ukuthi eyakhe fashion sense ihamba kanjani lokuba ukuthola kuphi I'm on Instagram and Twitter @V_SA1 V_SA1 ku Facebook V Vee abantu kaVee emlaza because ngiyafema shwetola besibuya sizoqhubeka kumnandi la siseKokstad kumnandi ngendlela esimanga kodwa sithi asikhulume ngendaba ethinta ke lapha ke inqephu ya la emsakazweni uKhozi iyafama PK kuzoba uNgelo siyabuya Impela sonto siyiqala no BK Mchunu. Sigiya ngengoma uKhozi FM luhamba phambili.